UNotha Baloyi usephinde wagadla zephukela futhi kwi-National Treasure yethu uZozibini Tunzi. UNotha udale umsindo kwi-social media emva kokuba egxeke uZozibini ngokushintsha indlela abukeka ngayo ngemuva kokuba uZozibini eshadile egqoke i-weave. UNotha uthe kuleli qhawekazi lesizwe selilahle imvelaphi yalo. UNotha akazange afihle lutho, ubhale wathi uZozi uyi-wannabe Nandi. Ebhekise kuNandi Madida, uthe washada nge-weave ukuze abukeke njengabo bonke abanye abantu. Uyasola ukuthi uZozi usehambisana namazinga obuhle wasentshonalanga phecelezi Western Standards, washiya lokho okwamenza waduma izinwele zakhe zemvelo. Kodwa abantu baseNingizimu Afrika abazange basonga izandla. Abaningi bathi uNotha usewele umugqa manje. Bamkhumbuza ukuthi uZozi unelungelo lokubukeka ngendlela ayithandayo ngosuku lwakhe lomshado. Singakhohlwa ke futhi ukucindezela u-like, siphinde futhi sisubscribe.